Uyazi ukuthi kuyenzeka ukuthi uba nelento yokuthi ukujwayela ukuthi kuyashubayela, kodwa ungaqapheli ukuthi ngokuphazima kweso uzoluflathela lelizwe. Kungenzeka futhi nefoni yakho igcwele ijumayelo zabafundisi, kodwa futhi azikusizi ngalutho, ngoba impilo ephilayo uNkulunkulu ayimjabulisi. Uma kubekwa abantu ababili, omunye wafa wathathwa zingilozi zamthatha zambeka efusi kaAbraham, omunye wafa waba nomncwabo omkhulu wafihlwa kahle kwamabafundisi abangafani nalaba, kwamamadoda makuthiwa kufuso politiki abami laba, usamadoda amakhulu afika khulume kahle athi le ndoda le ibunakile umphakathi kanti uyanuka, ngoba becabangela isinkwa sokuthala ledlile. Sikhona enkonzweni yokugcina, ubusuku bokugcina lobuhlangene kanje gogogo hlophe, kusasa sobe hlangana kokugcina esingeke siphinde sihlangane, kuthiwa ugogo hlophe akaseke emhlabeni, sobe sigcina. Kodwa khona inkosi yokuthi abantu sebemenyiwe, ngoba uNkulunkulu meme bonke laba bantu ebamema ngogogo hlophe. Ngaba sikho la sila ngoba uNkulunkulu simeme ngaye ukuthi sizoma la, athalalisa umuntu ayijwayele intshumayelo. Uma kuthiwa le ndoda yalila, umlilo wephakade awufani nomlilo kaGwayi, othi mawubhema isitopu usilahle phansi ukhipha umchamo usichamele sicishe. Umlilo wephakade awufani nomlilo weyinkulu ovela uthatha amanzi ucishe uphele. Lo mlilo okhulunywa ngawo akekho ngawucisha, ngoba yulaka likaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli lami yobaphindiselela kulabo abanqabile ukuthatha ivangeli, uyobe sebajezisa phambi kwengilosi, athi angeke uzwise lento ongizwisa yona emhlabeni. Sekuyisikhathi sami manje, cela ukuthandaza nawe njengane yakwethu, phamsana sakho nje uthi Nkosi yimlo, angizange ngihlangane nawe, mina ngasani nawe, funa nje umuntu othi Nkosi na impilo yami yimlo. Ngamangani mangabe sinokushaka kancane njengethothi lemvula ukuthi nathi sabekezelelwa. Cela ukuthandaza nawe ebusuku, othi Nkosi nansi impilo yami. Yesu akalindoda ililo, ithi baba Abrahama ake uthumela Lazaro azaqophoza ngohloko nje
Kwathiwa khumbula wamukela okuhle emhlabeni kodwa kuLazaro yaduduza wena yahlushwa. Na ucebile ngoba ukuthi thuka inhlambi yayithuka bakuthi umuntu ontshontsha uyantshontsha ingcebo yonke leyo wenza noma yini ofuna ukuyenza ngomzimba wakho kodwa ukukhohlwa ukuthi nizohlukana. Akekho nothi Inkosi uJesu isho nje kanje njengembali iqhakaza namhlanje sasiyabona nawe uyabona sewubonile nje ihlathi zakho seyiqala ziyalenga manje ubuthi mawuqhamuka babona hayi cha ifesi igcwele manje iyabona lenyama yakho isho ukuthi sewuyeduze egodini. Hallelujah.
Ngiyabonga baba. Oh Jesu. Uba uhlalise phansi. Thank you Jesus. Ukhulume nathi. Silapha nje sinacala. Beke futhi sikwazi ukuyilandulela. Noma sikhumbule intatha noma sikhumbule ekseni. Ngoba sikuzwile ukukhuluma nempilo yethu. Baba izwi lakho uthe asitshalo zokuqhumisa. Siyakholwa lizomila. Kule yanhliziyo nakule yanhliziyo. Siyabonga udumo lonke lomolo wakho.